Khuluma nginaso isikhathi. Siyabonga ukuthi usivumele ukuthi singene. Khuluma. Umlungisi unamaphupho angajwayelekile. Hawu. Amaphupho uthe wena lento le iwukufa nokuphila. Yebo kunjalo. Manje pho wazongitshela ngamaphupho ngwenzeni mina amaphupho? Uthi Hayi MaMzobe. Cela ningiphumele. hawu ungakezwa nokuthi sifuna ukuthini? Uyise kanokubonga uMaphalala uyena umhlazi wamaphupho angisiyena umhlazi wamaphupho mina. Ukuthi ubelokwe ephupha ngomthembu kuyena othiyakezela kwena. Uthakeze kimi. Yebo baba. Bazokwenzani? Umkhululi uloke ephupha izinto ezingajwayelekile. Manje uyazithoba kwena baba sicela ukuthi umsize. Nimsize ngani? Khona manje leli phupha liphuphile lokugcina. Uphuphe ngazi ukuthi uzowela eweni. Phithi kube ngazi ukuthi manje kuvela wena ulula isandla sakho. Wena okwazile ukumsindisa. Empeleni umvelase nami usefike kaningi kumina ngilele ngiyibonakaliso. Hayibo. Baba uyabona ukuthi uphawu lolo. Ngiyacela phakathwayo usicela ukuthi umsize. Ngoba uma ngase ungamsizi umlungisi, ubani owaziyo ukuthi kuzokwenzakalani? Kanti phela kumele umsize ukuthi izimvu zikamvelasi umhlambi wakhe ukwazi ukuthi ubuye futhi uqoqana. Iyona into azama ukuyisho leyo.